Welcome to Power Hour. Siyabingelela bazalwane wherever you're tuning from. Sibingelela kwelihle igama lika Kristu Jesu. Let's start ebusuku namhlanje. It's a wonderful day. Siyambonga uNkulunkulu for giving us the opportunity once again of meeting the platform. We welcome those who are tuning in for the first time. Our returning followers siyabingelela. Kulolu suku namhlanje oluhle kangaka. Siyabonga last week kwi discussion ethi besinayo sikhuluma ngama relationships esiqedile ngesonto eliphelile. Thank you so much to our guests, everybody who participated kule discussion. Siyabonga kakhulu. Excuse me, sibonga kakhulu futhi ngama comments eni bazalwane enowathumelile. Inkosi ayinibusise. Namhlanje sihlangene ke sizokhuluma esinye isihloko nje engikholwa ukuthi sizohamba kahle sizoke sizwe namhlanje asiphikisana kodwa ke sizoke sithole nje one side of the story bese sithole side of the story then ke bese ke siyaqhubeka nelokhuzana. I want to remind you before I introduce the topic ukuthi this is a show for abazalwane, made by abazalwane, made for abazalwane. If you are tuning in here, you must know ukuthi Christ is the center of everything that we do here. Ungenze uoffendeke mawuthi uJesu umazi. So tune in kodwa wazi ukuthi sizokhuluma izinto zabazalwane. My views ke expressed here are individual views. They have nothing to do with the show as well as the Siba 760 media. So sit back and relax nje besiphendula amatshe namhlanje la sikhuluma khona ngendaba yeThomoyi. Thomoyi sikhuluma ngayo namhlanje. So sizincenga kaNkulunkulu ekhona namhlanje ukuthi ithini. Samukeleke my brother, my dear brother, umprofeti biza igama la TikTok manje. Umprofeti Zibusiso Ngcobo kodwa ke abafundisi bamanje Prophet Z, Prophet Z shana ku TikTok lapha. In fact nimfollow bazalwane. Ubani kabithi yakho mngani wami? Zibusiso Ngcobo 993 Zibusiso Ngcobo 993 ulande ncika kaNkulunkulu uzozwa into enamandla ephuma lapha yana. Welcome mfowethu to Power Hour. Ungabingelela ama viewers ethu. Asibonge kakhulu mfundisi egameni lika Jesu. Sibingelele kakhulu ababukeli bePower Hour. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu. Sibonge kakhulu ngaleli thuba senzela lona ngokomsa wakhe. Moya wami usabheke kakhulu emazulwini kakhulu. Hana mali sakhona inizulu. Sibonge kakhulu sithi sibheke khona. Sibheke khona kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi sitholele lithuba mfowethu uyiPower Hour. I-platform noma indaba ende ephakeme kakhulu. uNkulunkulu ayimisile kulezi insuku kuba kuzwakale ngoba ezinye izinto masizikhulume babadleni azizwakali ngalendlela and noma simemana kwesinye isikhathi uSathane seyifakile lento yokungazwani sizinceku. So noma ungamisa itende asisupport umisa itende ngala abanye abasupport. So masine platform enje izandla zidlula ikhanda. Siyabonga kakhulu Nceke Nkosi. No man, siyabonga kakhulu. Bazalwane, just for your information, he is working with Bishop Uchiliza. He serves ebandleni but also is a traveling minister. Ngenze umbona ungacathi umfundisi ontantayo. No, unali Bishop asebenza nalo ngiyalazi. So ke kodwa ke uNkulunkulu uyamsebenzisa kakhulu ku traveling minister. So we thank you for coming. Asihlale phezulu kwendaba. iThomoyi. Na iThomoyi idlangile kulezi insuku. La uhamba khona kukhulunywa ngayo noma la uhamba khona uyayibona abazali beyenza. Ngokwakho iThomoyi mhlambe nje what is your take kule nto eThomoyi? Angifuni ukuthi you are a fan ngoba bazongithuka abantu ukuthi khona ama fans but are you in agreement of this Thomoyi that is now it is now basically all over? Ufica yonke indawo ishawa lomgido wenziwalayo. What's your take on that one? Asibonga kakhulu. iThomoyi babsiba ngokuyibuka kwami ngithandile kakhulu ngoba indlela engibuka ngayo nami indlela nami kwesinye isikhathi engikhule ngayo nendlela engibone ngayo mhlambe ekukholweni kwi-journey yami yonke nje yokushumayela. iThomoyi mhlambe mangabe ngendlela eyisobala enye indlela zokuphapha. Enye indlela zokuphapha nokubukwa nje. Anginayo elinye igama engasho ngalo. Into edala ngisho kanjalo Sipho. iThomoyi
Okokuqala iBhayibheli liku 1 Corinthians chapter 14 verse number 33 lithi uNkulunkulu ayena uNkulunkulu wesiyaluyalu yabo is not the author of confusion. So masithi ke confusion njoba sikholwa akufanele kube nento emakhaya uthi mangabe uyenza noma uthi mawikhuluma ishiya confusion. Nginento ethi uNkulunkulu ukhuluma ngokucacileyo, uNkulunkulu wenza izinto ngokucacileyo nezinto ezenziwe ebandleni fazi bengezicacile. So mhlambe uma ngingalibamba lela gama ngithi uma ukubona ingane encane iphapha iganga kodwa ingakhuzeka futhi. So ithomoyi omunye wemoya uNkulunkulu engibona ukuthi akawufuni. Nathi njengaba prophet bakaNkulunkulu nabafundisi bakaNkulunkulu abaningi abanye engicabanga ukuthi bangayibona. One ine disorder le yanto Ncike Nkosi. Okwesibili ayilawuleki. Yeah bazibasho futhi bathi ayilawuleki. Mhlambe so xoxa ngokuqhubeka kwesikhathi but kukhona ibandla engeke ngafika kulona mina Ncike Nkosi kwagidwa ithomoyi. Kwasho umfundisi wathi mase kuqale lena ke ngesashumayela. Akuzange sashunyayela kwazi kwagoduka. Kwagidwa ithomoyi badledla abantu njengezangoma bakhala angaze ngibone uMongcelo ufika umuntu akhala ongquleke edongeni ashayeke ngala abuya ashayeke ngala abuya ashayeke ngala kwamfundisi naye wagcina esedledla njengento engingayazi ukuthi ngizothi yini. So ingakho ngithi omunye wemoya ephazamisayo baphuma ngashunyelwanga gidi. Hayi baphuma ngashunyelwanga Ncike Nkosi futhi kwakuncane mangithi ngaphuma ngashunyelwanga kwavane kwavuka ispirit engathi sokuprofeta ngazi ukuthi imoya yathobelana but kwaba ne disorder emangalisayo. Mina njengomuntu wayebizi ukuzoshumayela ngizange ngashumayela nomfundisi naye azange sangithula Thomoyi phela nje. Yeah futhi ke inamagama abayisho khona ngazi bathi badubula uAdam noma bayamdudula noma kwenzekani kodwa nje bayisho mase beyenza lento. Badubula Adam basuke benza wathi hey kusuke gidwa ngazi dubula Adam enjalo kodwa isuke ihamba nebeat ethize. So bayenzeke well ine disorder futhi bathi ayiyeke nayi istem labo bathi ayiyeke. Yeah bathi Thomoyi ayiyeke. So Ncike Nkosi ngibona ine disorder kakhulu indaba yeThomoyi. In as much as sina into esithi abantu abasha sibashaye ngayo siyajabula ukuthi sijabule ebandleni. Yeah siyajabula ebandleni sisishaya izandla senziwe. Ngiresearchile Ncike Nkosi kakhulu mhlambe masiqhubeka ngiresearchile kakhulu ngendaba yeThomoyi nokuyibuka ukuthi bikade injani ngaphambilini lento ngibizwa ngani ngaphambilini. So ingakho ngithi omunye wemoya uNkulunkulu angayifuni. Mhlaba sihlale phezukwayo iphuma ngaphi iThomoyi ngokwakho noma ngeunderstanding yakho sifike kanjani iThomoyi? What is the background of iThomoyi? Mina Ncike Nkosi 2013 uNkulunkulu wangivezela ibandla lihlabelela iBhayibheli kwincwadi kaColossians likhuluma ngamahubo akomoya. Lithi asifundisane ngawo silulekane ngamahubo akomoya sifundisane. Uyabona makuthiwa sicula into yakomoya umuntu oyizwa ngabhoreka mengene ebandleni. But manje sizama ukuba accommodator nathi. Yabo wakwathi ugogo ngelinye ilanga ugogo uGigaba kudala wakwakhuluma kwelinye ibandla ngikhona nami wathi izinsimbi ziqale ngama 1960s 65 zenzelwa abantu abangakholwa zikwizo nezibadonsayo ukuthi bezwe kunomsindo basondele. So engathi izwe selingene kakhulu mina ngibona idla manje inhlabathi Ncike. Ngibona idla inhlabathi iqhawe ngoba manje isingene kakhulu. So inkosi yakhuluma ke mina ngabona ibandla likhuphuka kungathi likhuphuka entabeni Ncike Nkosi likhuphuka entabeni liyahlabelela. Kuthe la selizofinyelela khona endaweni ekhazimulayo laqala lehla seligida umgido ofana nowezangoma. Wathi uNkulunkulu kumina buka ukuthi ibandla lenzani ngalibhekisisa ibandla ngabona bedledla njengezangoma. Bedledla njengazo kune disorder mangalisayo bethi bayakhuza ama leaders ingazwakala. So lokhu akukho ezwini inkosi yakhuluma. So ngase ngiyayifuna ke lento ngaqala ngayibona emabandleni yenzeka and into eyadala ngiyibheki ngoba ngangiyazi ngiyibona injani embonweni. So ngayibhekisisa ngayibona ukuthi no engathi ayikho right lento. So inkosi kuyayisingivulela okuningi ke ngaphandle kwaloko ke babuzwe. Then emva kwalokho enye into ephinde yenzeka ngaqala ke ngaya kumakhehla amadala ngiyabakhonza abantu abadala ngibathandile. Ngaya kwelinye ikhehla lase Faith Mission ubaba uMdutshana bayamaza abaningi uMdutshana walecolani eState Cape wakwabonana nenkosi. So usaphila usakhona. Ngaya kuyena washo ukuthi no ebandleni ngiyaxolisa ukumention ibandla but ebandleni lase Faith Mission dala ngama 60s 70s uthi yayikhona ukuhlabelela kushawa izandla kakhulu uthi zishawa kakhulu izandla uthi into eyayenzeka kwakwehla umoya ingcwele kakhulu. Number 1 kuprofethwe
tolikwe kube khona into ozointerpret izilimi iphiwo zikamoya zisebenze zonke. Na umbuzo wami ke uthi kule Thomoyi kuvelani ziphi izilimi ezivelayo ezintsha kuphi ukuprofeta kuphi ukinterpretwa kwezilimi akukho. So then inkosi yayisingisa futhi ezwini ku First Kings lapha chapter 18 indaba kaElias yazi naba prophets bakaBhali. Kukhona indawana engiyithandayo lapha ncike inkosi ethi kulelo altar lalakhiwe kuthiwa bagida. Uyabona le gama lokugida mina ngilazi kwelinye side lokuphila bagida kuthiwa bagida ke duze kwale altar bakhala yayizwa bagida bakhala kuthiwa bazisika bazilimaza yabona. So ine disorder mangalisayo usually kunomunye umkhakha la kugidwa khona siyawazi sonke. So ibandla njengamanje uNkulunkulu uyali expose ibandla kade livele lingamkhonzi ngokweqiniso. So liyagida njengamanje lizobe seligcina lapha na ke kulowa moya kodwa kahle kahle aliqali kulowa moya liqale egideni kanti kuqalwa lapha bese kugcinwe egideni. So liphambene ke njengamanje baqala la bazogcina sebethwasa ke manje. So abaningi babo mina ngibabonile nginabafundisi nceke enkosi abawu4 engibaziyo asebe izangoma nje basikhuluma ababesho yona lento baqala beshaya ithomoyi beyishaya beze nceke enkosi uboyibo ine disorder mangalisayo bakhale kukhalwe manje uhayiza ungazi mina ngazi ukuthi umoya ngcwele mawehla khona into ozoyikhuluma khona into ozoyenza ebandleni kodwa no bengenzi lutho kuba idisorder nje iphinde iphele. So ingakho ke eyami ke indaba yethomoyi ime lapho anginankinga ukuthi ngingajatshulwa enkonzweni anginankinga ngahlatshelelwa jikelezwe kiwe phambili kiwe but ngeke ngibuke nanga umfundisi Emily uyashumayela bathi ayiyekeki baqhubeke aza phoxeke ispeak ukuma ukushumayela because nayo umoya wethomoyi. So mina ngathi imoya iyathobelana indaba yami ima lapho nithomoyi. Mhlambe awucabanga ukuthi mhlambe yaba booster ukuthi bangene kumoya basho njalo abaningi bathi yaba booster but umuphi lo moya ongena kuona odisturb uzodisturb nezwi likaNkuluNkulu lingabusafundwa lingabusashunyayelwa. Kolunye usuku inceke inkosi ngayibona lento engikhuluma ngayo yenziwa ithomoyi yenziwa kuthe makusuka lapho lo bekade ephambili eyihola wayeseshaya isound lapha eseshaya isound esewisa phansi isound thuvuka umoya omkhulu wayolala esibhedlela kwathi umoya wakhe bomkhulu kakhulu angazi umoya onjani. So you mean washaya ithomoyi wazwalimala wayishaya ithomoyi wazwagcina esememeza sekhala wabamba isound wayisaqaza lapha kwathola ukuthi hayi sekune disorder manje. Umfundisi waqala ethi hayi no asibayeke lithi iBhayibheli mabe kumoya bekho phansi komthetho wakhothi ivesi hayi ngabuka nami lento thesu wayibamba isound lapha iphuhluza lapha wahamba esibhedlela olala esibhedlela kwathi ubevuka umoya kakhulu ngathi hayi no. So ngiyazi mhlambe bakhona abazothi bona bayenza ngendlela eright kodwa ngingaze ngiyibone indlela eright yayo ithomoyi mhlambe emakhaya bakubayibona mina ngaze ngibone indlela eright yayo ngoba iyadisturb kakhulu inezinto futhi ezishiwo engingazithandi ezishiwo kuyo kudlalwe nangezilimi kunezilimi ezishiwo la ubonke abekho kumoya bayaganga bathi igabhayi yebo bashi yebo ikhabhayi dayilabani yonke leyo nto ubonke hayi no hayi mesidla inhlabathi phela siyayibona ncike inkosi hayi idla inhlabathi manje as a prophet manzo prophetha nina ngiyidinga ibooster ngizama ukuthola ukuthi mhlambe iyabasiza ukuthi baboosteke bagcinise bebona. Ngicabanga ukuthi lo moya abahamba nawo ongcolile noma omubi uyaboosteka ngayo lo moya bahamba. So wena ukholwa ukuthi kunomoya bahamba nawo hayi kufanele ukuthi kunomoya ayikho into engenawo umoya wayo ceke inkosi inkosi yami ngisho amabandla khona amabandla ukuthi mawufika uthola no abanawo umoya ngcwele bane spirit samfundisi yabo othola ukuthi mekwami umfundisi wabo bazozwa yonke enye into ezokhuluma. And number 2 make wama umfundisi wabo wakhuluma meke wathi nje mhlawumbe umfundisi wabo bazalwana sisukumeni nizobona uNkulunkulu manje uzobona bonke abantu bewaphansi sukuma nawe usho the same thing yabazibawa. So ngeke bazi futhi bagcwala lawo mandla. So kuyenzeka uzugcina ungabi nawo baba nomoya umfundisi wabo banomoya umfundisi wabo so uzubona ukuthi no man i-starring yilo muntu omephambili ukathi manje uNkulunkulu umthwele yena ukuthi ngizobala ka5 get 5 4 3 2 1 ukathi bathi niyayenza lento man prophet ngizobala at the count of 5
bese yaqala abali bese ke bahayizela abantu. Hayi ngeke kube ngathi umoya ingcwele uboy wakho umthumayo no hayi sasiyazi kanjalo. So lo uyichitha wena. Hayi ngeke ncike inkosi no. Into ncike inkosi engabhaliwe ezweni lenkosi I'm very sorry ukusho njalo but into mayingabhaliwe angiyithathi angithathi ngempela angaze ngimbone umprofeti kaNkuluNkulu owake wenza leyo nto ya manje ungathi mhlambe yabona mhlambe ngenza example ungathi manje mhlambe isimaka usenje usiphethe la umoya ingcwele ozothi mangabe se uthi babhayele mfana ubaleke ukuthi 1 2 3 4 5 bese yabasakhe hayi no ngeke uba umoya ingcwele bambe usakheche hayi no une order kamoya ingcwele futhi umoya ingcwele kunini la izokayifikele khona why kufanele akungene njalo mase kukhona umfundisi why angangena umfundisi esangaphandle mhlambe hlambulula abazalwane or something why angafika umoya ingcwele afike ke bandle why kufanele angene nalo umfundisi njalo so izinto lezi ezihamba nawo lo moya ke wethu umoya yeah so hayi masiye ehlathini sizoyibona siyayazi sayithola emakhehleni masisehlathini sosho sikhona sinsalwazi engingakhuluma naso endaweni yase Mount Elif sakwaquvana ugogo umdala kakhulu umdala uthi wasindiswe no 15 years manje ngicabanga ukuthi uno 79 manje uthi yayikhona lento yokugida uthi kodwa yayingabizwa ngethomoyi uthi yayikhona uthi kwagidwa kushawa izandla ko Faith Mission babethi bona i5 fike uthi babegida kushawa izandla nako gospel kanjalo uthi kugida uthi kuphuma amadimoni kuphuma uthi kune order kodwa meke kwami umfundisi lapho uthi nya thuleke manje hayi kune disorder ncike inkosi into esilwa nayo noma engilwa nayo mina i-disorder endlini kaNkulunkulu hayi ngibona nginesiphithiphithi kakhulu so ya ngoba mangabe ngasayeke ngempela kusho ukuthi ngempela imoya abaprofeti ayisathobelana nalo ozoshumayela naye asakwazi ushumayela kwenye indawo ncike inkosi akuzange sashunyayela kwagcine kubiwa kanjalo so ke manje ke uvana ubona uzibuza ubekhiwe phi lo moya ingcwele osededelwa manje osemkhulu kangaka yake yashawa ngelinye ilanga emgcwabeni ithomoya yashawa zazojoyina nezidakwa zendawo awuzayishaya futhi wabona ukuthi ziyazi ngaphezulu kwabazalwane because umoya abahamba nawo umoya abahamba nawo kwaqhamana zangoma zendawo nazo zangena zadledla nazo khona la zayishaya ithomoya zayishaya futhi wabona ukuthi nabo abayazi ngempela so leyanti nomoya ncike inkosi into esilwa nayo kakhulu engiyikhuza kakhulu emabandleni ngiye ngayikhuza abangatheke kakhulu ngiyikhuza ku TikTok and also ku Facebook page yami ngiyikhuze kakhulu lento uNkulunkulu eyikhulumile baningi abathukile bathi imotive ngenzeka kungabi leyo kuba uthi siyayenza ngeke ncike inkosi ungene esihogweni bese uthi imotive izwe ngeke ungene etavern lento ifana nokuthatha nokuphuza amanzi ngebhodlela lapho yeye ngitshela ufika uphuza amanzi ebhodlela bese uthi uzomemezela kubona abantu obabonayo uthi hayi amanzi no ngeke ukwenza so iBhayibheli lidedani kona konke okubukeka kukubi into nje mayisibukeka ikidedani kuyona so ke manje ngeke ungitshela uzongena esihogweni bese uthi wena hayi no imotive yami uticile ezulwini no into mayinomoya omubi nje inomoya omubi yabo inezimashini singaphikisana ngaloko but mayinomoya omubi mayiyimbi mayinhle futhi inhle abanye bathi umoya wezangoma would you agree with that inawo umoya wezangoma abanye bathi umgido ofananisene nowezangoma inawo umoya wezangoma nawo ama video nceke inkosi engiwabukile ngathola ukuthi ifananisene nayo umoya wezangoma futhi ke ezinye ziyakhuluma ngeke ngafika kwenye indawo ngala ngakithi babuze zangoma ukuthi nithatha phi lento yethu bathi bayayazi yabo baze baqinisekisa futhi ukuthi bayenza kangcono kunabazalwane nginabo abantu asekabeka bakhuluma kanjalo ngabona no hayi into yabo yabona ngoba ngiyababona ama beyenza kuvuka umoya onjani ngiyabona nasebandleni vuka umoya onjani ziphi iphiwo nceke inkosi mhlambe into engiyibukayo da monceke inkosi kungathi sithatha izinto zezwe noma sithatha izinto siyazikhulisa ziyakhula kodwa siyashona phansi entweni zakamoya yeah mangabuza nje babisiba ukuthi bangaka abantu baziyo abakwazi ukinterpret ilimi not esontweni lakhe ngoba khona nomoya wesonto khona abantu umuntu asho kanjalo ikhadila umuzi wethi nginguJehova akayi kwelinye ibandla afika asho phela nginani nanokuthi lo Jehova lo ngena mase kungena uNgcobo kade sijuluka la sihlabelela ngoba nakusekungenele starring sekuthiwa nginani kuthi bebedlala lapha phela ngehlile ningihluphile ngihlale ngizwe kusuka yeah so ke manje ke ngiye ngizithole nento enjalo eyubonta hayi yeah kunomoya kodwa umoya wesonto can the Holy Spirit make you to act like umuntu wezithomoya
since ngingayithandisisi Thomoyi Nkosi akubona ngenze no angathi ngiyayithanda sisi ngiyikhahlela ngithi ayiphele sithi uyikhahlela hayi ngiyikhahlela Nkosi futhi uma ngathiwa ngithola iplatform yokukhuluma nawo wonke amabandla bengiyoncenga ingcebo ukuthi abayikhiphe hayi ukuthi ikhipheni ngewindi singakufaka okunye Nkosi hayi Thomoyi hayi singayifaka Nkosi ukudunusela abafundisi lengane sibuye sidunisela abafundisi la zidunisela abafundisi la zichivoze zenza yonke lento zenza le Thomoyi kana basuke benza ilokho kuyadunuswa ikabhayi kuyadunuswa kushawa ilimi ezingekho kudunuswe khona la umfundisi babukene nezinqa o keyboard player bavelelwa bongababuza o keyboard player bavelelwa keyboard player izinqa abayibuka ezinkulu nezincane ezinjani so into leyo Nkosi esiloke simela endlini kaNkulunkulu ufikile uNgcobo kuPowerhour hayi yeah bakhupha ingceke mfethu ayibazikhuma bazilimaza manje ke bathi kayiyeke emva kwalokho yeah nazi ingceke ubone sezithithizela khona la zizongena khona la kulento into enokuphapha mina Nkosi ayingeke ngihambele kude nayo ngiyakuthanda ukuhlabelela kwenziwe konke okungenziwa kodwa le nto inomoya ocikayo njengoba ngisho ikhona enye engikhohlayo Nkosi ikhona kwenye indawo ngeke ngaba kuyona yenziwa iThomoyi yeah bazicelela bathi sicela iThomoyi hayi ngangazi nothi iyacela hayi bayicela bayenza wabe sabathe uMC hayibo bagide bashonele kube ngathi baqedile baphinde babuye kwaba ne disorder mangathi baphuma abantu abadala uboyibona into mayibalekela abantu abadala lesizukulwane ke sithi bayabhora sithi babe ngekho insimbi kade zaqala siqala la kule generation yanamhlanje kade zaqala zazikhona kodwa ayingekho lento baphuma abantu abadala bayoma eminyango bathi hayi sobuya masese kushunyayelwa noma sekuyolunye uhlelo sikhathele manje le ingane ziyagida Nkosi siveze yonke into siveze amathanga amahla amanye amhlophe amanye aphuphuzela iboya amanye angenaboya amanye amnyama amanye amhlophe amanye njalo hayi idisorder siyayibona mfundisi uzweli mina into ebengiyikhuza kakhulu into uNkulunkulu angitshengisayo nokuthi ufebe buliqedile ibandla yeah so manje ngiyakhuza ngiyakhumbula komunye umbono sinikezwa sasinikezwe induku kuthiwa sishaye abantu kungathi silwa nesizwe sithizwe sigqoke njengathi lesizwe kodwa akuthina kodwa sigqoke njengathi siyashaya wathi uNkulunkulu bashaye ngisho sebelele phansi mebe ngakaphakamisa izandla basarenda bashaya so Nkosi ngikholelwa ukuthi nje mina ubuntu manje ngabe enza into engekho right akashawe ngiyashaya ngihlele inkuzo kuTikTok as long angakaphakamisa izandla athi no lento engiyenza ayi wrong akashawe endabanika ispace ngiyakwazi ngibashaya ngisho sebefile Nkosi ufuna laza phamisa izandla athi no hayi ngonile ngiyaphenduka so basically Thomoyi wenza ishaya iziyekwe Nkosi ngoyishaya iziyekwe ingakhunjula ukuthi yakuyaba khona noma ungibizile ebandleni mangiyibona ngoqale ngikhuze yona bese kuyashumayela mhlawumbe ngingancipha abangibizayo ke kulungile ama platform kuLunkulu angipheona sanele so hayi akunankinga Nkosi so ke nje bafowethu lilonke akuwona umoya engukhonzile umoya weThomoyi mumbi ngendlela emangalisayo and uzolidukisa ibandla ulifaka ehlathini because akho siphiwo lapha Nkosi mina ngiye ngasho bake bamdubula uAdam ngazi bathi bamdubula bamdudula bayisho ngase ngilalela ukuthi okay emva kwayo kuzoba nani ayi ngithe ngiyezwa hayi kho moya engcwele akhonto khulumayo akho ziphiwa akho lutho Nkosi akhona ngisho ukuprofeta yabo kodwa ikhona iThomoyi and yasidla isikhathi emabandleni yes ngikhala kakhulu ngesikhathi mina mfundisi wami ukuthi no qawe isikhathi siyaphela siphelela la kwethu nanokuthi I think seku out kakhulu iThomoyi mase ithatha isikhathi sidlula izizwe leNkosi kunjalo futhi ngathi kuzogcina engashunyayela izogcina ishumayela yona iThomoyi isho iThomoyi nentshumayelo yayo yokuthi agidwe nje kuphela kube mnandi iziphiwo ke zizobe seziyehla nako konke okunye kwehle abantu abadala bazobaleka ebandleni abashumayela bazoyeka ukushumayela kuzoba iThomoyi nje bayabhala nako Facebook ngihleze ngibona abanye bebhala ukuthi siyohlangana ephasikeni siyohlangana lesiyoshaya iThomoyi sicela ukudedelwa sishaya iThomoyi so
ya inomoya wayo boyibona into etrenda kangaka itrenda yonke indawo nceke inkosi ngiyifice Eastern Cape iThomoyi eMthatha ikhona iThomoyi Cape Town ikhona iThomoyi eMpumalanga ikhona iThomoyi yonke indawo njengamanje iyatrend amabandla wonke kune trend yeThomoyi iyazungeza omunye uthi umprofeti iThomoyi omunye mhlawumbe uye defend athi ingane ziyajabula ebukhoneni benkosi khona ngangambona ebhalile uthi nifuna ingane ziye eclubini kunokuthi igide esontweni kunani ingane mazigide lesontweni zingagide esontweni nami ngiyakusekhonda lokho yeah kodwa ukugida kungabe sekuba ne disorder okay that number 1 number 2 ukugida akungabe sekuphazamisa izinhlelo zenkonzo ngikholwa ukuthi nceke inkosi uma kuthiwa mhlambe siye ebufakazini yeah angiqala iculo mina ngingajabula ngihlabelele ngigide ngaleyo ndlela but angazi ukuthi nginikezwe ithuba lani lobufakazi not lokucula yeah ngamamazi ngingasayeki ukufakaza exactly yeah exactly so ke manje ke mase ngizobiza abanye kuyagidwa ke disorder ke manje kuyagidwa ke and futhi enye into engayibona nceke inkosi o626 ngabayeka ngibahamba okay hayi u626 nceke inkosi ngabona dlano hayi banalo 626 no ifana nokuqukula insimbi ukujima uhamba uyijima eliqukula insimbi in u626 ukudlala what do you mean abaningi engihambe kuona kuyayidlalelwa nje kufana nokuqukula insimbi what do you mean abantu basuke befuna ubuso bukaNkuluNkulu lapha kuyabhalwa kuthiwa bohlala uNkulunkulu ubusuku bonke kuthiwa mfundisi u626 kuthiwa i all night prayer kodwa uthi yabheka iphikazi u18 uzothandazwa nini and enye into ewese ngiyibukile ko626 nangu 626 ubikiwe uyafika ubabusiba uhlele emotini number 1 uzongena esezoshumayela mengena uhamba namantombazana ayi3 azomculela kufanele kusuke lawa kusuke kwa keyboard player lo disorder endlini kaNkuluNkulu uzoshumayela nalabo abamdlalele lento ayithandayo meqeda ngeke asamlalela uNgcobo eshumayela uyohlala emotini mawuthi nikezwe imali sehambile uqamba amanga futhi uthi ngisajahe kwenye indawo unamanga uyolala ekhaya uzoqeda noNgcobo nalabo abamjwayele aphuma ahamba umbuzo wami kusala bani la shuthi abantu abarobhekayo la abantu abasonto isikhathi eside abazalwane hayi abafundisi bakhona mhlawumbe o626 abaphilayo nceke inkosi mhlawumbe ekuye kuyothandazwa khona nje abazalwane bestimela ngicathi uyabazi laba light so ngiyabathanda kakhulu ngeke ngahamba kubona ngathothi ispeaker sinye sosuku mhlawumbe kuyofundiswa ngumthandazo ngayithanda ngathi kodwa nje labo 626 beingane nami ngifola under abafundisa abasayi youth but khona izinto ze youth engingazingeni ngafika mina ku626 abafundisi be13 abazoshumayela kwenza kwaloko kwaba namabanye ama motivational speakers awu5 so ngazibuza u13 plus 5 sino 18 wabantu abazokhuluma ngobusuku obodwa ngekuthandazwa hayi akuthandazwa nceke inkosi akuthanda futhi ke umuntu usukuma nento yakhe ehlukile asukume nento yakhe ehlukile mangisukuma noJohn 3 mina wena uzosukuma wena noLuke 7 nomunye uzosukuma nokunye nomunye uzosukuma so into evani ibi disorder uzibuza ukuthi bengiyapi mawuphume kusena ayikho into oyitholile bangcono laba abakwenza itheme nceke inkosi ukuthi hayi kune theme ekhona nayo ke kodwa iThomoyi ifika iphazamiseke shawe kuphela iawu umfundisi anikezwe 10 minutes kwezinye indawo seyavalwa nceke inkosi ngifike kwezinye indawo umfundisi eshumayela kwaqala iculo eshumayela mina lento ngayigcina kwelinye ibandla engangisonta kulona ngalazi lo bandla ngangithe la kuvane kuculwe kugide nceke inkosi kugide kuvuka imoya emkhulu la ngiyalazi ukuthi ushumayela kulelo bandla vele kuthiwa sangene emasangweni yebo bese bakhipha baba ngiyalazi lo ungcono ke lelo khona elinye la khona elithi sizongena emabhodweni balicule masekusa kulelo bandla lethini bathi songena emabhodweni sekuyasa lelo ke nceke inkosi sekuvuka sokugcina isithunywa ulevel 7 wesithunywa sokusuvukile into ke lena ayenze manje izongena la endlini kaNkuluNkulu siyayibuka nceke inkosi thina esadla ivangeli kudala hayi siyayibuka ukuthi no man ingena ehlahleni manje futhi iyalimala uthi sesibheke sangena emabhodweni manje sesibheke khona hayi singena emabhodweni manje sekuyasa umoya nje ongawazi ukuthi kodwa izophela nceke inkosi ayikho into engadluli ayish ayikho into engadluli iBhayibheli lithi kuyodlula izulu nomhlaba so ayikho into engadluli izodlula nayo lento yeThomoyi kukhona nokunye kwafika nceke inkosi ngaphandle kweThomoyi kukhona kuye kwafika kwakuningi kwaphikiswa namavesi amaningi kwafika into eziningi naloko kuzofika kuzodlula and mawuthi uyabheka indlela ehamba ngayo lento yeThomoyi isifike manje la khona
seyizothi mayiqeda uThomoyi ihlamba abagidi bawo baqeda baphume bagoduka bathi siqedile lethi nokukhonza ngoba sebeqedile ukugida right sebeqedile ukugida so into efuna sishaye manje thina siqhashele ishilo ele prophet wathi khona abantu ababazi abasuka kuThomoyi baba izangoma yaba khona omunye nje owaye inceku but eyayithi yona isino yathi yofela kule bandla yabo labantu nceke inkosi khona abantu abanathi ngiyofela kule bandla mina unamanga lo muntu wakwasho nakwelinye ibandla uthi ofela kulona athi nje angikaze ngimuze uNkulunkulu kanje mhlambe emakhaya mhlambe niyayazi lona afika umuntu athi bazalwane ngiyaqala ukuza uNkulunkulu eminingi kanje unamanga isigebengu kwakwasho nakwelinye ibandla ukuthi wakwamuzwa kanjalo so abantu abakhuluma njalo abasangithusi in fact you share something very interesting uNkulunkulu ubamningi endlini ngani in a building ngoba bayasho ukuthi uNkulunkulu umningi kulendlu uhlala endlini uNkulunkulu sabuyela endlini wathi angihlale endlini ezakhiwe ngabantu ngagcina esho njalo uNkulunkulu so uma umuntu ngempela ethi uNkulunkulu umningi la esontweni la ukhonza khona should lo muntu usuke kunayina kahle kahle kufana nalento yokuthi leli bandla alifani namanye alifani leli namanye bazani sanikeza into ehlukile uNkulunkulu wethu afani nowambanye ayisho ukuthi sikhonza uNkulunkulu abafana noNkulunkulu bamaSulumane bathi grace asendlini bathi umoya wasendlini shothi kungahluka nceke inkosi ukusetshenziswa kuhluke leyo nceke phambi kwethu ukuthi yona ibizelwe kuphi kodwa manje ngisaba lewa moya ukuthi kufana yabo umuntu meseqala eseyikhonza into yakho umuze sethi ngibonga uNkulunkulu walendlini basho njalo ngibonga uGcobo la lekhaya kusho njalo uqala ubone ukuthi no hayikushuthi eyalana kuphela shuthi mangabhidlika le indonga ngazi ngayaphi le umoya ubaba ahamba nawo uyasisiza kuthiwa i-covering so ziningi izinto abazishoyo nje ayikho i-covering mhlambe ngayana nokuthi nceke inkosi izwi lenkosi litheni ngayo liyasho ukuthi thobelana abaniholayo ngoba balinda imphefumulo yenu nani liyazikhuluma lezo zinto lithi asibathobele but manje ngiyayisaba masu uba isigqila soGcobo kukhona ukuba isigqila soGcobo kukhona ukukhonza uGcobo ngoba abantu abaningi abalikhonza uGcobo bagcina beyisigqila sabo bese ethi umuntu ngiyalikhonza eshe izigqilaza enza into engekho futhi ezwini lenkosi so manje ungathi njengabafundisi siya-own umoya ingcwele sifinyelele la khona umoya ingcwele sithi simenza nomi kanjani no umoya ingcwele kanjalo and umoya ingcwele iBhayibheli liveza ukuthi umoya ingcwele usebenza ngendlela athanda ngayo kufanele umoya ingcwele akazifikele hayi ukuthi kuhleze kusho uNgcobo ukuthi hayike nanga umoya ingcwele usekhona engathi mina kade sithiphisene nomoya ingcwele uzocutha ngewindi ke wena bese ungena ngesikhathi esiwukuthi no umoya ingcwele kanjalo sefikile hayi umoya ingcwele kanjalo ngingeza ukuthi sefikile nabanye bezwe kuzibonakalela ukuthi ukhona umoya ingcwele futhi umoya ingcwele wehla ukhona ukuthina ayisho hlala kuthina ncike asisekise ukuthi kuthiwa siyamehlisa ngeke kubone behamba ngishiya intaba bethi bayomcela entabeni engibona ayisho ukuthi nentaba uyikuyona lo muntu engiblathe namhlanje hayi intaba nceke inkosi phela bathi bofuna into ezindala bathi bofuna into ezindala sezalahleka senaganga hayi nceke inkosi angiyazi kahle le intaba ngoba vele izintaba ngazihamba kakhulu mina ngisacindezelwe ngokukhonza ngoba ngangakhonza kule bandla engikhuluma ngalo lele kuqala iculu uthandaza noma iqala iculu ushubayela so ngangabhuda kakhulu sasibuye sehlathini nceke siyodliwa amakhaza uhamba nentombi yakho la ukhuphuka nayo uyothandaza phezulu noma uqonywe umuntu la uyothandaza naye naniphathana entaba emane ehlathini siphathe ikhali uyazi ukuthi lento inomoya nceke sasiphathe ikhali siphathe yonke lento siphathe izigubhu zakhona uyazi khona inceke ngala eEastern Cape yabulala abazalwane lento engisho bafethu yomoya kamfundisi inkinga kandlela mangasa khona enye inceke yabulala abazalwane eEastern Cape le ngakomonti kuthiwa le nceke yavana yathatha abazalwane yakhuphuka nabe entabeni yabona into okukholelwa kakhulu kumfundisi ukholelwe I'm not against abafundisi angizizoshaya abafundisi kodwa ngizama ukuthi siboyibheka into masifinyelele la khona sengathi idlula nesiphambano yabo so uzubona hayi engathi lenceke iyona eyafa esiphambaneni ubona no bazi igazi la lenceke likaJesu abalazi so ikhona leyo nto so inceke yabathatha ke bayisa entabeni abazalwane kuthiwa afike bathandaza kuthiwa kwathi ngo day 3 yayithi bazalwane ngizwa kahle ukuthi uNkulunkulu usifuna manje ezulwini hayi kusasa manje yavane bathela ngopetrol yabashisa basha yafa nayo angizwanga akuyona joke yafa nceke inkosi
babephethe isigubhu bathi babeyitshetha amanzi mhlawumbe bazophuzwa entabeni kanti upetrol uthi uNkulunkulu sebabizile ukuthi yaphuma ngisho ephepheni Eastern Cape basha abazalwane abathela ngopetrol yathi uNkulunkulu sidinga manje ayikusasa yabawelisa ngopetrol bafa bazalana negadi heyibo so ngesingayikhuza into enje Nceke Nkosi nayo iThomoyi lesilo sisho ukuthi iyeweni ya iyeweni boss abaningi bothuka sebeseweni and kuyangithusa ukubona abafundisi beyidefenda noma umfundisi eyidefend ethi ayiyeke iThomoyi ingane zijabulisa ngani ngeke phela Nceke Nkosi bese sikufica wenza into wrong izwi lenkosi elingayifuni bese uthi wena no ngiyazijabulisa no singajabula ngokunye kodwa mase kune disorder endlini kaNkulunkulu no sefuna siqale isibhekisisa lilonke nje injalo mfethu injalo this is Powerhour ay uyayichitha umfana Ngcobo Thomoyi uyichitha impela nje uyichitha impela so no ngiyakuzwa mfana Ngcobo mani ya namhlanje siqala sisobabili zikhona ingceke ezikholwa iThomoyi noma ezingenankinga ukubona iThomoyi yenziwa ngiyacabanga ukuthi as we progress I will give them an opportunity now to present their story because I've heard some saying kuvuka ngisho abantu abafile mabenza iThomoyi I've heard some saying basakhona abantu abavusa abantu abafile basho njalo uthi impopothe zabo abasekho abantu abavusa abantu abafile ayikade ngagcina Nceke Nkosi ayikade ngagcina ukuza kuthiwa komuntu ovusa umuntu ofile indaba kwenzakalani kwashintshana ayiphiwe off lezo Nceke Nkosi ezingekho ayiphiwe zikasekho lezo zaxathwa yini uNkulunkulu wangitshengisa ivision Nceke Nkosi it was 2013 kwakuyi birthday month yami ngoOctober kwakumhla ka13 ngengikhohle October 2013 uNkulunkulu wangivezela ivision wangivezela iground lebhola uNkulunkulu ukhuluma izinto eziphathekayo ngaso sonke isikhathi mayekhuluma akhuluma uNkulunkulu ngezinto ezicashile ingakho abafundi bake bakhuluma ukuthi awuyindaba amakhuluma nesixuku ukhulume ngemfanekiso yabo so kodwa mayekhuluma nabo wayekhuluma ngento engathi icashile so uNkulunkulu wangivezela iground lebhola wathi angixilisa amehla ami kulona mangixilisa amehla ngibona ukuthi no iground kodwa amaphala ngiwabona ngibona iqalaphi ligcinaphi so abantu bakamoya bayangizwa ngiqonda ukuthini so mangilibona le ground lenile wathi linjani ngathi ayilenile wathi angixilisa amehla ngase ngixilisa kakhulu amehla mangiqeda ukugxilisa amehla kule ground ngavane ngabona ibhola elidala likhombisa kade lalisetshenziswa noma kade kwakudlalwa ngalo wayesethi linjani libhekisisa ukuthi linjani ngalibona lidabukile livela iblood ngaphakathi eyayipink inkosi yayisithi kumina uyalibona yini ngathi yathi imfihlo yevangeli eyayikade iphethwe amadoda angaphambili le so abayithatha emva kwabo badlala ngayo bayishiya bazifunela ama-ground amasha ngawabona ngempela elihlaza emasha akhiwe futhi mangithi ngiyabheka lela akekho kulona andilenile wayesethi kuNkulunkulu kumina uzongibuyisela kulesi sport wathi uzonginikeza isibindi samadoda angaphambili anginikeza abantu engizobuyela nabo kule platform uNkulunkulu lesi sport uNkulunkulu akade ebeke kusona amadoda angaphambili now that is why ngithi sesisukile njengebandla and njengoba shiftile kule position uNkulunkulu ayekade ebeke okhokho bethu kuyona azisenzeki izinto ngoba zisenzeka la manje njengoba singasekho la azenzeki that is why ke ngena noThomoyi ngoba into engaba arguish ngawo Nceke Nkosi internet disorder ngabe no siyasho ukuthi no this is wrong this is right this is wrong thiwa kudala Nceke Nkosi uyazi from faith mission ukuthi amakhehla ayivana abhobhoze ngezilimi mawenza into ngisho kusuma umuntu nje eqonyiwe umuntu esukuma nje vane amakhehla abhobhoze ngezilimi nezalukwazi ukuthi suka asuka umuntu aphume agijime enhlambulukweni uthi yezwa hayi ubuye endodeni so lento isho ukuthini isho ukuthi ibandla lalinento ekuthiwa ama gift kamoya and ibandla lalihlola lithi iBhayibheli uNkulunkulu usipha umoya ingcwele wokuhlola izinto ezijulile zikaNkulunkulu so sasihlola kuhlolwe ngempela thina sakholwa kunjalo nje sinokuqhaqhazela kanjani ubani osambona enza leyo nto Nceke Nkosi bawenza leyo nto ukuthi uyahlulela mawenza leyo nto ukuthi uzenza umuntu okholwa kakhulu mawenza leyo nto ukuthi uyazenzisa so ziningi izinto esizikhulumayo as inkululeko yanda ebandleni ngokubuka kwami as inkululeko yanda kwandisona ebandleni as futhi inkululeko kungathi inkululeko lezinto ezenziwa zonke kukhona okuzoloke kushoda endleleni so izosilimaza kakhulu ke leyo lithi iBhayibheli inkululeko yethu mayingabi ithuba enyameni so izosishaya kakhulu sogcine sikhululekelo kokuover
kungene nezinto ke ezingasazona izinto zikaNkulunkulu. No, it's interesting. Umfundisi ukubeke kwacaca pha ukuthi Thomoyi uyifuni and awamsani nayo, and I've seen churches as well where bayenza for an hour like bagide nje all the way isilenkosi igcine ngaswakalanga which can cause a problem. But ke sizonikeza ithuba laba abanye abayithandayo ukuthi nabo. We've also collected some clips that we are going to showcase abantu bayidefender iThomoyi, but ke we'll see ukuthi kwenzakalani, then we will then have another one where we will have a discussion sesiwe panel sonke sesibonisana ukuthi iqhamukaphi nabo basitshela ibona kanjani, and we also express your views now ukuthi uyibona ishona ngalapha. Kodwa nje thank you so much for coming forward to cha wena position yakho yayichithi Thomoyi. Ngicabanga ukuthi lokho ikhona into ofuna amatshe ofuna ukwaphidliza before we conclude this broadcast. Mhlambe okunye kokugcina Nceko sokungikhuhla kunebandla la eThekwini kwenye izindawo as around Durban. Engike ngaya kulona samba no baba wami enkosini, angazi noma afaka ngithi ubaba enkosini mangila ngoba bazokubuza kwaba nento phela kuthiwa bazokubuza spiritual father, bathi spiritual father ubando. In as much as lingekho alikho ivesi elikhuluma spiritual father iqiniso le, but ubaba enkosini ukhona. So ke ubaba wami enkosini samba naye ngalolo suku sikhona kwelinye ibandla. Ikhona into yangiphatha kabi ngalento yeThomoyi. Kwasukumisa likwazi esidala sinikezwe ithuba lokuthi sibingelele. Lesalukwazi sasikhona ibandla liqala, le bandla sasikulona. Sasukuma lesalukwazi masukuma lesalukwazi saphakama sathatha imic sahlabela savasa kusona ngokuqala iculo. Saliqala leculo kancane balithatha ama worshipers. Saze sahlala phansi salukwazi begida. Sorry kancane isalukwazi sibizele sobingelele salukwazi. Savele sayiqala iculo isalukwazi. Yes. Worshipers took over the song. Yes. Kodwa banga basibuyisele iculo esalukwazini. Bayenza lento qhawe kwazi kwafika la khona isalukwazi sihlaliswa phansi noma sincenga ukuthi sihlale phansi. Umbuzo wami uthi where are the leaders of the church? Where are the elders? Because izinto lezi fabs siyazirebuke ebandleni. Awukwazi umuntu omdala. Bible ihlonipha umuntu omdala. Hlonipha ubuso bomuntu omdala. So awukwazi ukuvana usuke uyenze lento. Basuka bayenza lento bayenza beza bonke la bazodlala labakanuka benza yonke lento la phambili. Bayenza lento bathi beqeda ukuyenza kwakusukuma omunye umfana lapha. Kwakusukuma omunye umfana lapha egqoke lama blue lawa abafakayo. Maphiki. Khona lezi imfefe lezi abayifakayo lezi. Engathi kuyinet lo ongazi noma ipantyhose noma inlento. Bafake leyo nto engathi ithayithi uzala ngaphambili ke waye gide la ngaphambili. Bayegida usevusa le ma worshipers abesehleli phansi. Eza nawo ama worshipers athi ayiyekeka iqala phansi. Sesisukumile isalukwazi game number 2 sithi siyakhuluma. Phinde sahlaliswa phansi. Umphathi ohlelo wathi ucela sike sihlale phansi sahlala phansi salukwazi. Kwababhlungu usalukwazi sesikhuluma sesithi sengilibele ukuthi Nkosi yami. Kodwa nje sathi hayi ibandla ngangikhona liqala sasho yonke into ngathi yo. So ikhona izinto ezinomoya Nceko sihlambe ke zingekho wrong kakhulu ukuzenza kodwa uthola ukuthi sekunomoya oziphushayo. Unomoya oziphushayo hlambe ke noma singathini kodwa singavumelana emakhaya ukuthi yonke into eyenziwa endlini kaNkuluNkulu kufanele iphushe umoya kaNkuluNkulu. Uma into yenziwe endlini kaNkuluNkulu ingasaphushwa uwo umoya kaNkuluNkulu akusayona kaNkuluNkulu. Lokho ke ngingakumela kuze kube sekugcineni ngingakufela futhi noma kunobani ukuthi into nje mayingasenziwa ngomoya kaNkuluNkulu noma ingenziwa endlini kaNkuluNkulu ngokomoya wakhe iyalimala. So ke kusehlathini kakhulu ke qhawe mina bengifisa ukuthi into ezikanje ziqhubeke bengifisa futhi ibandla libuyele ekukwazini ukuzihlola izinto mazenzeke ebandla singavani into siyamukele ngoba naku kuthiwa yinhle singayamukeli futhi ngoba kuthiwa abantu abasha bayayithanda singayamukeli ngoba kuthiwa izalukwazi iyayithanda asiyamukele ngoba naku izwi likaNkuluNkulu livuma ukuthi njalo yabona ngoba manje kuzokwenzeka yonke lento Ncenkosi uthi yabona kuqhuma ufeke phakathi endlini kaNkuluNkulu
kwenzeke lento uthi uyabheka njengokusho eBhayibheli so omunye uya kumkamunye noma omunye uya kumfazi omunye endodeni yomunye so uzozibona lezi zinto zenzeka umbuzo wami lokho ukuthi yindaba kwangena lezi zinto eziningi kwase kwanda ubufebe kangaka endlini kaNkulunkulu ezinye izinto azandile kodwa ubufebe bande kakhulu and bupholishiwe ke nangamavesi hayi bupolishiwe qhawe bupholishwe ngalendlela ukuthi bengingazi mina qhawe ukuthi kunevesi lokubusecond ubufebe ukuthi I know bu right no David bahluleka so izinto nje esinga uthi sekhona abavesi okusecond ubufebe khona ncenko kuthiwa no David bahluleka uNkulunkulu wathi owenhliziyo khona ebuya kumfazi kaUri izinto ezikhulumayo lezo so izinto ezingesizikhuze nceke enkosi emabandleni noma imaphi kodwa edinga iplatform efana nale sizikhuza ukuthi hayi madoda kaNkulunkulu ngeke kuyaphileka uthi nginike 2 minutes uyichitha nje ubuchitha ubufebe mngani wami bese siyavala ubufebe mina ngabona mhlazane ngifike ebandleni elithize ngitshelwa umfundisi wakhona uthi kofanele uyithole intombazane eyokujabulisa ikusize financially ikusize ngezinye izinto nomama futhi ayazi uthi like officially mina ngifaka ebufebeni leyo nto ncengozi ngisho bangathi abantu akubona ubufebe ngeke ngezwe kwenye yeyiqebu zale ekhaya ngibuka ngathi hawu kuthiwa ubufebe ukuthi uthi unomfazi uye komunye nami yayinjalo ithi inceke kofanele ngithola umuntu ozongiphatha kahle kodwa umama bekhona understand futhi lo muntu uzosiza financially leyo nto ngifaka ebufebeni mina nceke inkosi and njoba sikwi relationship noNkulunkulu relationship noNkulunkulu nomoya ingcwele sisebudlelwaneni nceke yes so uma usuka kulobudlelwano uya kobunye ubufebe lo inezimati mhlambe ke singaphikisana ngako but uma sikhuluma into zakamoya ubufebe lo because ubufebe ukukhonza amakhosi amabili lithi iBhayibheli akekho ngawakhona so ubufebe bonke lobo ubufebe yikho nako lokugqoka noma kanjani ebandleni kuvele yonke into kuvele ngisho ithende ngalazi imuva zezinqubo nti ayikonakele ke manje kwakuvelile lapha zigida amantombazane egida layisuka yona le kade igida prophet ebandleni nceke inkosi ke ngizibuza ukuthi umoya ingcwele njani lo ngakuthethe no enza kanje iqoka kanje ungakwenza ukuthi ungakwenza kodwa abe seprofetisa kangaka hayi ngabonile abaprofeti ngathuka hayi ngathuka ukuthi why khona ivesi engifuna ukuvala ngalo Mtakasiba lithi nababukele emakhaya lithi le verse chapter 11 wa Romans ayikho context la ngikhuluma ngayo chapter 11 wa Romans verse number 29 lithi the gift and callings of God are without repentance ngamanye amazwi iphiwo nokubiza kaNkulunkulu akaguquki ikona uNkulunkulu mayekubizile ukubizile akaguquki umfundisi lapho uma nje uNkulunkulu ekubizile uMoses wambiza week ngezinye zezinto nobani uNkulunkulu lokho akakiyeki uma uNkulunkulu ekubizile mayekubizela ukuba iworship ngisho ngaba nengane ezu5 ukubizela ukuba iworship futhi ngeke ayeke ukubizela ukuthi iworship uma ekubizela ukushumayela uNkulunkulu ukubizela ukushumayela futhi ngeke ayeke ukubizela ukushumayela ngamanye amazwi ubizela nceke inkosi enye into esikhulumayo errong ukuthi sitshela ukuthi igift iyangcola igift ayingcoli umuntu angahamba odakwa ijiki igift ngeke ingcole kongcola yena igift isala imlinda that is why umunye umuntu uthi mayeqeda ukurepent ebuyele ashuma nomedakiwe nceke inkosi ngcono buyazi abuya prophet abantu esedakiwe omunye angaprofeti athi ebuya la bekhuluma ngezinye izilimi bathi no ungcolile lo ngesonto edluli siyamazi kade kanjani no igift ayingcoli igift ayingcoli lento zihlukene kanje umoya ingcwele igift bese kuba uGcobo izinto ezihlukene lezi manje abantu bazithatha so iBhayibheli lithi ke uNkulunkulu mayekhethile mayekhethile nje ukhethile inkinga yethu yinye sididiswa igift ukuthi bese sithi hayi ke simqale ngegift ukuthi uyena kanti no akuyena kwesinye isikhathi igift iyavela nje ngoba phela uNkulunkulu akuphuca into mayekunikile usho khona sebehamba ngegift kade yalahleka lento kubona hayi kade yalahleka phela umoya ingcwele ahlala umoya ingcwele mayisuka kumuntu uyasuka kodwa isihlalo akasisusi siyaqhubeka isihlalo sibe khona and intembi makade kukhona umoya ingcwele khona ozohlala ke iBhayibheli lithi kunomoya omubo wangena kuba prophet abadukisa kakhulu so ukwenza njalo umoya ingcwele mase sukile iyasala igift
lisa no Sathane Nceke Nkosi wakhishwe ezulwini angithi wakhishwa uSathane ezulwini kodwa iposition yakhe walahlekelwa ilokhuzi walahlekelwa umoya ongcwele wasuka kuyena position yakhe yasezulwini yasuka kuyena but amandla akhe ayekhona namanje asakhona amandla ngiyengizwa amakholo ehlabelele uSathane na unamandla uSathane ngaba wawisa amadoda ayingwazi yadume kangaka wawisa mzuwane Nceke ahamba ngezilevu phansi adumile uyawawisa phansi uSathane and iBhayibheli lithi indoda uLegion indoda yayinamadimoni kuthiwa igqabula ngisho zankosi uyabona amandla khona so uSathane unawo amandla into angenayo uSathane yinye waphuca umoya ongcwele akanawo akwazi ukubona izinto ngesono kamoya kodwa amandla wona unawo uSathane so izinto ke lezi ezenzekayo so ke lilonke nje bafowethu iThomoyi le ayiyekwe kusanesikhathi ya uyiyekwe kusanesikhathi singakangene ngoba izogcina zingena emahlangeni manje yazo ngene emahlangeni Nceke Nkosi ayiyeke iThomoyi kusanesikhathi lento ifana nani na ifana no Samson uSamson kuthiwa wayekwazi ngisho ukubamba amasango Nceke Nkosi awabambe ngamandla kodwa mhlazana efike emathangeni kwaphela amandla so angaze ngiyiboneke into eyenza umuntu ethe powerful kangako avanawiswa amathanga nje yabo so nayo ke lento eThomoyi sibuka manje ngomdanso nje kodwa ziningi into ezozilimaza buka nje uthi order yebandla iyalimala ukusebenza kokamoya ongcwele kuyalimala isikhathi sokuphuma ebandleni asisabambeki abanye abantu bayarent abafowethe endaweni abasebenza abakhonza kuzona nayi iThomoyi ithiwa ayiyekeki umfundisi masefuna la shumayela asashumayela sekuphelile sithatha isikhathi esiphelile lilonke nje bafowethu umoya uNkulunkulu angawufuni nami njengomprofeti uNgcobo ngime lapho nje esayidini lokuthi no angiboni ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba ngathanda lento awufuze ngahlatshelelwa kodwa lento I know ingasilungise not lemgido le bafowethu isikhathi esiphelile wale discussion Fuze, thank you so much for it. I really appreciate. I'm sure we're still going to have another one. Like when I say Sana knows our way to abai supportayo Itoboy and also try and understand what you put up. Before. Let's hear what is their view now. Maybe they're bringing something that worked before. But we'll get more views. Go be power hour. But thank you so much for coming and thank you for a discussion. Hi, we kaze ukuthi ubufebe neThomoyi hayi we think lezi zinto zombili hayi ufuthi impela izolwisa ziliqede ibandla asisheshe sikhuze manje abanomoya kaNkulunkulu bazozona lithi iBhayibheli abalalela umoya okushoyo emabandleni onendleba kezo so onendleba uyozwa ongenayo indleba yayo akayikuzwa so siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngale platform Nceke Nkosi ngiyabonga nokuba la isikhathi sami sokuqala sokuba ngibe la ngiyakhona after kulona usuku lokuqala uNkulunkulu akulona lokugcina uNkulunkulu uzolenza futhi icebo lakhe siyambonga kakhulu ngiyabonga kakhulu man of God kubafowethu bonke abakhona emakhaya nababukeli bale show asiqhubekeni bafethu sibuke this is a great platform for all of us ukuze sikwazi ukukhuluma lento uNkulunkulu asuke eyibekile enhlizweni yethu nokwazi nje ukuziveza ukuthi lento uNkulunkulu ayibekile wena uyibona kanjani noma lokhu sikuphi thina njengebandla kwezinye izinto as-attack asiqondile uku-attack kodwa siqonda ukukhuza kwakwathi omunye ubaba omdala wathi masishaya isono asikiyekisi isono kodwa sikhuluma nomoya wakho ngaphakathi ukuthi uzazi ukuthi ubani ukhumbule ukuthi ubani ukuze bese uyazi mase ukhumbulile ukuthi ubani bese uyakwazi ukuthatha isinqumo esifanele ngesikhathi esifanele so siyabonga kakhulu uNkulunkulu asibusise sonke amen amen thank you Fuze thank you so much mfowethu amen to our viewers siyabonga kakhulu isikhathi sesiphelile nizwele iThomoyi uyichitha umprofeti kaNkulunkulu uthi nje cha lo moya ulahla it's our first broadcast. We'll get the second side of the story next week and see how we take it forward. Then we'll then bring a panel together. Last week discuss again. Thank you so much for tuning in. I want to hear your views. Uyibonile iThomoyi beyishaya idlala awe ungitshela ukuthi wena what is your view ukuthi ngabe lento iyona into yakwenza ivela uNkulunkulu noma yona indlela singakhonza ngayo
Yeah, throw your stones ake sizwe makhona umaziyo futhi ocabanga ukuthi naye singamletha lapha azoyidefenda noma azoyichitha mlethe iplatform yabazalwane sizokhuluma ngeThomoyi. uNkulunkulu akanibusiseke. Thank you so much to our 760 crew for making the broadcast a success. Our supporters siyabonga kakhulu. Inkosi ayinibusise kunene lonke bazalwane. Good night.